Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngobaba namadodana kakhulukazi. Kunentukuthelo evamise ukuthi ibe khona phakathi kobaba namadodana. Kahle kahle in most cases intukuthelo isuke ivela from amadodana idalwe obaba. Ivideo yami ifuna ukufocusa lapho ukuthi yini le yenziwa obaba edala ukuthi amadodana abo in most cases abe nentukuthelo. Izinto ezenziwa obaba ekumele ukuthi bayilungise, ngoba uma bengayilungisi sizolokhu sinamadodana angazwani noma angaboni ngasolinye nobaba. Akusizi ukuthi uqhoshe uthi phela ngimdala mina uNkulunkulu. In the end inhlonipho ngeke uyiforce ngenkani noma umdala. Yebo le nto leyo. So kunezinto ezenziwa obaba ezidala intukuthelo kumadodana. Uthola ukuthi amanye leyo ntukuthelo izophenduka inzondo. Imagine umuntu ezonda umzali wakhe omzalayo ngenxa yezenzo zakhe umzali, omunye azenza ngamabomu. Right? Ake siqaleke. Number 3, ilento leyo ukuthi izingane bobaba anihlengi. Umuntu uyazalisa bese shiya kanjalo. Omunye enawo amandla akhetha uku-enjoy life, ashintshe imoto, ashintshe imizi. Omunye uthola ukuthi uzoza ayoganwa, kodwa kunengane engayihlengile wayibusela esibongweni sakhe. Kunamathumba akhe angawaqoqile. Yabo, ngoba you can imagine wena uphakathi kini, asithi kwaMakhanya, uphakathi kini kaMakhanya, right? Kunengane yakho yala kwaMakhanya ingaphandle kwesanga ikwazi ukungena, bese uyasuka wena uyahamba uyayidlula lengane uyolanda unkosikazi wakho uzomfaka la phakathi kaMakhanya aze akutholele izingane nawe ezizozalelwa la kaMakhanya ezizoba la phakathi kaMakhanya. Le ngane isalokhu ihleli ngaphandle. Bukephi ubulungiswa lapho? So leyo nto leyo idala intukuthelo edalwe uyise. Bese ethi umuntu angiyazi ingenwe yini le ngane, angiyazi indaba ingahloniphi, angazi indaba iphuma eceleni, kanti uwe baba awubanga neqiniso, awubanga isibonelo esihle enganeni, awenzanga ubulungiswa, wenze into ethandwa wena nentando yakho. Bo baba, hlengani izingane. Ziningi kakhulu izingane manje ezihleli komalume. Uyizwe ingane ithi mina ngumkhize, izibiza ngesibongo sakomalume and izibiza ngomkhize, uthi mina ngumkhize, mina angiyena noMakhanya, mina ngihlangana noMakhanya. Hlengani izingane bo baba ukuze izophela le ntukuthelo. Uphawu lokuqala lokukhombisa indodana yakho ukuthi uyikhathalela and uyayithanda ukuthi uyihlenge uma ungayizalelanga emshadweni. Kumele uzame ukuthi uyizalele emshadweni. Muhlulekile lokho ihlengeke ingane yakho. Uphawu lokuthi uyikhathalela and uyayithanda. Ayikho into ebalekile enganeni yomfana njenge-identity. But 2, indlela obaba badala ngayo intukuthelo ey'nganeni zabafana ilento yokuthi ingane yakho uyi-reduce to nothing, wehlisa i-value yayo, wehlisa ukubaluleka kwayo. Wena baba oyizalayo wehlisa ukubaluleka kwengane, izizibone naye ukuthi ngathi angibalulekile mina la. Kanjani na wena baba wazi ukuthi wena izingane zakho izingane oyizala emshadweni uzulikhiphe ngomlomo, wazi ukuthi izingane zakho ne-right ne-deserve ukuthi zidle amandla akho, zidle ithukuthuku zakho, zithole isikhathi sakho nothando lwakho, ile ingane oyizala emshadweni kwesithandwa sakho. Lezi ezinye zizoyibonela amachwane enyoka. There is a reason why umuntu wesifazane kuthiwa akaphathwe indoda, ngoba umuntu wesifazane khona la ngeke azabe khona nestand, especially mase kuziwe izingane. Umuntu wesifazane ngeke abeke ezinye izingane over izingane ezalo yena. So kukwena ndoda ukuthi ube leqiniso, le ngane uyinike isikhathi ngokufanayo, uzabele ngokufanayo futhi, ngoba zonke ende zakaMakhanya akekho unkosikazi onengane. Wena usemshadweni intombi ezakaMakhanya zonke le ngane, kodwa uthola ukuthi baba uzohlukanisa. Wazi ukuthi izingane zakhe ezasemshadweni, wazi ukuthi izingane idinga uthando ezasemshadweni. Le angayizalelanga emshadweni ngwe kuze kumele ukuthi kuguqwe kukhothame ukuthi umuntu akalungisa ingane yakhe. Leyo nto create intukuthelo ey'nganeni. Even nale ngane lezo oyizalela emshadweni letho othi izingane zakho,
lezo ingane mancane amathuba ukuthi musudlulile emhlabeni zizoyihlonipha le ngane ongayizalelanga emshadweni. Musu kwahlonisa ingane baba iba neqiniso, ingane zitreat equally ngendlela efanayo nangothando olufanayo. Kuzothi number 1 into edala intukuthelo einganeni ilento yokuthi bo baba neyiphika ingane. Niyayiphika ingane, omunye uthola ukuthi uzomethisa bese kumele ukuthi umuntu abhekane namacala akhe ne-accountability bese yahlohla kubo, especially lapha ahlohlwa unina uthi usemncane kabi nje wena, samele uyofunda nje wena, bese ayiphika ingane ngoba nayo mhlawumbe usaba unina, usaba uma wakhe. Kokunye uthola ukuthi badelela umndeni wentombazane le ayimithisile, mhlawumbe bayigama elikhulu, mhlawumbe angazi wasebukhosini noma waseyigwilini, uthola ukuthi badelela umndeni wale ntombazane ayimithisile bese yayiphika ingane. Kokunye kwenzeka uthola ukuthi kuzoba indoda eganiwe enonkosikazi bese iyahamba iyoganga eceleni. Angithi phela mesikhuluma ngesithembu bayasigxeka, bathini bathi bona hayi one man one woman, God only recognizes one woman, beyikhohlisa. Kanti umuntu uganiwe nje nalo nkosikazi wakhe oyedwa uyaganga eceleni bese yamithisa eceleni, mhlawumbe amithisa emathaveni noma ukuphi, bese enze njani, bese yayiphika ingane athi mina nginonkosikazi. Unonkosikazi bese yayiphika ingane athi ngeke ungcolisa igama lami, usaba nonkosikazi phela ukuthi uzomshaya idivorce. Angithi mbe njalo bashada lo mshado ohlanganisayo bese yayiphika ingane, umuntu aphika igazi lakhe. Bo baba musana ukuphika ingane, uthola ukuthi usezoyifuna ngoba nake se-desperate, sesehlupheke, sexakekile, kuyima sekhumbula ukuthi unengane bese ingane iyamqhelisa ingane. Bese bayaqala abantu bayakhuza bababaza bathi hayi bo umzali wakho, kanti naye kwakumele ukuthi bamkhuze ngesikhathi eyiphika. So bo baba musana ukudala intukuthelo ezinganeni, musana ukuphika ingane. Sabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane talk show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama-classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa-business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama-classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group, ilinki i-attach-iwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, ilink ya WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane angayijoyina i-group, ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma-videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, i-Asikhulisane classes. Ilapho khona la soplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mesezoqala sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.